Ete bizoza ube mitelo.
nabo ngegama likaJesu akukho-ke kwami okuningi besengeke ngifunda iBhayibheli ngasho ukuthi abantu endaweni emnyamanyana ibona kuhle ukuthi bakwazi ukuthi bammeme uJesu emshadweni. Uma emenyiwe uJesu emshadweni uyenza ukuthi umshado ube mnandi uqala kuze kube sekupheleni. Kodwa uma uJesu engekho uhamba kube nobubinyana phakathi ngegama lenkosi. Kodwa uma ekhona hayi zonke izinto zihamba phashasha ngesizotha. Engisho ukuthi ke bathandekayo angizukuya kude laba ababili abazothi manje sebeyashada ubaba nomama sezoba nyamanye. Sebeza kuba nyamanye manje akasezuba khona uzothi wenze into ngokwakhe nomunye funa abuze komunye ecele komunye nomunye aripote komunye bangavumi ukuthi kube khona abantu abakhuluma ngomunye komunye. Amusho lo sho ngoba usengo wesithathu osefuna ube umshado. Ngakho-ke nje amazwi amaningi anginawo kodwa nje kuwubusisa ngegama lenkosi ngomkhuleko singagebisa amakhanda. Singagebisa amakhanda ngegama lenkosi. Wizinto zonke uphakathi kwethu khona manje khona inkosi yamakhosi sesankulunkulu namandla lomshado ngegama njengawe nongafaniswa nawe ngamandla abegameni likaJesu Kristu waseNazaretha yala bonke babonga mmelana ngempilo zabantwana bakho ngegama likaJesu ngegama likaJesu ehlisa umlilo namandla umlilo okhonzulayo ngegama likaJesu ngegama likaJesu sebenza babangomangaliso wakho uyinkosi Mamelani bandaba mamela manje bebe ngishilo ke siyaphuma senza into engingayijwalanga ukuyibona kodwa futhi into ebekufanele bani ayazi bayenza ndulo abengenzi umshado ungaqalwa ngoNkulunkulu bengashiwo ke ukuthi uNkulunkulu kodwa bekuthiwa umveli nqangi qale kubani kumveli nqangi bese kubuya kuyiwapi emadlozini kodwa manje abantu baya kumadlozini umveli nqangi abamazi. That is why thina siqala ngabani ke ngoThixo zigcine ezinye izinto. Uthi uNkulunkulu Matthew 6 chapter 33 qalani ngobukumkani bukaThixo nobungcwalisa bakhe ziyokongezelelwa kuni lezo zinto. Akasho ukuthi eziphi. Amen. Akasho ukuthi eziphi lezi zinto enzazinini. Uma ufuna umzi uzawunikwa bani? uNkulunkulu. Ufuna imoto uyinikwa bani? Ufuna inkosikazi enesimilo uzayinikwa bani? Ingakho senza lo mcimbi. Sesingaphuma ke ngonomakoti ke si round egcekeni. Esa sisi wethu. Hey!
Sihlale phambili.
Singi. Hey Mambovu. Uzahlala Peter Lisa naye. Sangena khona ngoku sizangena ephini siyaba ke ngoku ngizacela ke abantu ababachemani abaphathelene nokwaba bezela kuzizicansi yonke into la lempahla izela njengobona lo mama usofikile makubekwe izinto kuyakwabiwa ke ngoku bonke nabachemani abalungu Elia over to you guys. Ngicela nivele niyishanje ingoma yenu. Siyabonga. Yeah.
I did go around. Yes. And I also my
zaba baba kaChimani njengobhuti omdala wala ekhaya ikhanda ngubaba ke namhlanje njengobaba wala ekhaya banamkulilo baba bami akuboni ke omunye nangu baba ngiyambona njengekhanda baba siyabonga ukuthi abaChimani bangenza umuntu hayi ke umfana wami ke loya kodwa yena uthanda bamkhulu ukuthi yini inkinga ngiyayazi inkinga yakhe amaphilisi akawadli njalo siyabonga makoti maChimani ukuthi ubaba esala umazi ukuthi yena lo akekho umuntu avelungile wehlula ngisho umkhwenyana wakho kodwa ke bantu baba osiyana hayi ningenza umuntu kodwa ke akekho umuntu olungethi nganami ngaphezulu umkhwenyana wethi Mambovu andiboni Mambovu yakelwa Siyabonga kakhulu. Amen. Umama Manduku uyaqalisa ngawathema nyama Umama Manduku uyacelwa. Umama Msenti. Manduku Mamsenti. Ngayithatha indawo yenu kabiyesi. Umatibe. Manduku Mamsenti Matibe.
Ubaba wasenyanisweni.
Yeah.
Baba
ingoma cela ulungise ingoma DJ ezawusondeza osingayela kule ndawo ekuyona phambi koba ngisukele osingayela basondele kwanyana nomakoti cela isitulo sesibini ngicela isitulo sesibini bezohlala labo babili awushuthe abantu ucela ukushutha nje baby so honest What's coughing now? Abe abantu abadala bekhaya bayale inkinga ke manje abantu abamamele sacela ke phaka umuntu atomncane usimiswa abashadi bahlale etafuleni baba umdala wasebanodake bamadakeni akasikhulume njengale ndoda sicela ke simamelaneni Olo kaThixo mabenani. Oh, ngiyabonga kakhulu. Ukuthola leli thuba phakathi kwaleli khaya lakwamkhize. Bekuqale ngokuthandaza. Amen. Kwamenywa uNkulunkulu ukuthi abe khona. Kuyabonakala ukuthi ngempela uNkulunkulu ukhona, ube khona njengalokhu ebecelwa ukuthi abe khona phakathi kwekhaya. Kangangoba njengalokhu uNkulunkulu ebecelile, nami ngiyacela ke futhi kuyena uNkulunkulu egameni lomndeni wala ekhaya, lo mndeni wonke okaNdonga, kuthi ke namhlanje imindeni siyalala ukuthula yonke ibe phakathi kwaleli khaya, kwehle izibusiso zodwa, kube nokuthula phakathi kwaleli khaya. uNkulunkulu ababusise laba bebeshada namhlanje, sibona ubuhle ebesingabulindelanga kuba singabona, izinto ezinhleke zonke zivela kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu phakathi kwaleli khaya emndenini kaLudonga esizukulwaneni baphelele la ekhaya namhlanje. Sengazathi uNkulunkulu wezulu angenza zonke izinsuku kuhlale kunje, kunothando, kunokuthula. Into esiyicela uNkulunkulu kube noxolo, sibambane njalo, kungabikho hlekisa ngomunye, sibambane ngezandla. Ngiyabonga kakhulu nabesiphathele umsebenzi umkhize nabo bonke abantu abathe bakhona. Sengazathi uNkulunkulu manihamba nonke niphinde emva emakhaya, uNkulunkulu anibusise nihambe nesibusiso phakathi kwaleli khaya. uNkulunkulu baba wethu makube kuye lonke udumo namandla phakade. Amen. Siyabonga amazwi omuntu omdala, sibonga kakhulu. Sicela ke ubaba omncane nawe seduze kwaba umdala. Ngiyabonga. Ngamafutshane nje ubaba omncane wethu ke sekhulumile umfowethu lo siyalamana. Mina ngiyabonga kakhulu la ngemva kwalo entweni eyayingazange izenzeke la kwamkhulu uMpikazi. Sibonga kakhulu mangabe uThixo sasigcinile siphila noma kuhambeka kanzima kangaka, kodwa ke sibonga lelithukutonyana bethu laba kukhona into uThixo wabaphathisa yona, ngoba mawuphethe into thina sathatha ke nomfowethu owami wangibaleka-ke ngasisalela nomfowethu senayo. Siyayibonga ke loo nto uyenzile ezamo umfana wami. Engizokucela nje mina kuzaba kubi, ngicela nje sibambane ngalela qhina lokugcina ave ngijabule kanangilelela ngicinga uzamo, ngicinge nomakoti, ngicinge nabo bonke. Ngisho ukuthi ngibonga nakule ndawo lena khe kuyona yinhle mani, ngoba inabantu abathobile, abanengqondo, abahloniphayo, abayintoyo. Wawusilandela ke abantu bakwaChemane, abantu kaChemane ke yizigwili zakudala. Kubonakala kwangubo lesi, angabonge phela nabo ngoba siza kwempatha
nje ngenxa yabo wena kosincedile wayosilandela umakhosi abachemayo machemayo kubambeleleke la thina ongasasilala kabavela ngiyabonga enkosi nela sibabonge nabo sibabonge ecaleni lonke amen sibonge kumacala ngoba nabo benze into enhle nizizweleke abantu abamkhiya qala le sakhona bezana zange kube nje ekhaya siyabonga kakhulu makhulu nabantu ngizacela ku-anti wakhe wase-Clydesdale uMrs Malanda siyawubonga umsebenzi omuhle ongaka enwenzile nginethemba lokuthi kuzoba kodwa lo ngoba sesike sahlala naye umakhoda akafiki lawa amalanga kwamhlisa kade abakhona siyalubona unyawo lwakhe luhle unyathela kahle sithi-ke mntanami uqhubeke unyathele kahle umthelo ungashintshi ube nje ubhekele kwabadala ukuthi bahamba kanjani uhambe ezinyathelweni zabo Zamo uyindoda-ke wena kade ngakubona phela uyibambe kulo ndawo ungayeki ungakhethi muzi Zamo njengoba uyihamba imizi yonke uqhubeke Zamo wenze njalo ukwenzela ukuthi nobe engaboni agcine sebona uyibambe le ndawo ngoba bazahamba obaba bagugile kuyadlula nizosala nibamba bathi nabeza emva kwenu babona ukuthi kuhanjwa kanje ngiyabonga abantu abakho mangaba nami ngize ngithola ingubo phezu kwengubo eziningi kangaka nibambe umphelo ningayiyeki ngiyabonga sicela kuba antu asesisulu emva kwakhe alunge ugogo uMangobese benogogo uMagibasha Sanibona abantu akwethu. Yabona njengoba ngimedlana nje. Labantwana bokwabili. Ingane zikabhuwa. Umagqabe entshuni. Kaya babaya jufuni. Kwaba sakamangeva asingeni lamashobela. Labantu abami ndabo ngiyanicela Zamo. Ningamakhosi ngaqhubana babaningi. Machemani. Niziphathe kahle abantu abami. Machemani. Indoda yakho ingathi ngoba senishadile bese nizabusezwana yonke into ayifuna ukuyenza ngicela nibonisane angaqhamuki komunye sethi hayi mina ngifuna kwenzela ukuhlala phansi nikhulumisane nihloniphane nithandane njengoba nami ngilithanda kodwa ngizanitshayela into eyi-1 wamaswida ningiphanga nesifuna isibhaxo yabona abachaba nokusukuma la njengoba ngisahlela ngicela ulethe amaswidi wena gcina ulethe amakhekhe hake ngiyabonga abantu abami niziphathe kahle nezo nihloniphane nihloniphane nomthuzwa kamkhize wakuvela wakhabazela kamabhombana phezu kwagcwale awakasayisinto simzilelezayo abahlanga yaphelete hayi wenzanginabo mangicibukani ngiyabonga yo oh noma ngitshela ubaba sanibonani yebo besacela nje ngokukhulu ukuyithoba besacela ukuthi itafula lokuqala kusukume lize lapha ngaphambili liyophaka uma beqeda kulandele elinye kanjalo kanjalo siyabonga siyabonga-ke bakhulumile o-anti sicela kogogo nkosi yami gogo uMangobese gogo uMagibasha nabaya awaphakamise DJ
uzibone wena ungatshuthi bagcwala leli khaya nje bazadlala uthathe imako uziqonisela abantwana abahlanu bazafika besuthi bonke bebonga siyabonga ngoba besisekulweni siyabonga inkosi. Haleluya. Sicela nje abantu bathule ake nithule kancane nje sokuzaqedwa ake nithule ake siliphe lesibongo kodwa ake nithule nibe nesililo ke ningafundekeli ngoba thina sithola uNkulunkulu omhle namhlanje yabona ke mntana angigodukile mina ngahlupheki ngiyaqeda iveki ngishela ekhaya besizathuka ngicela ukwenze njalo nami nomambomsweni ngihlale la ekhaya kodwa ngesikhathi engisithandayo angihambi-ke machemane ngiyamezele ngiyaphunga into engezayo angiwadli amafutha ngiyaqathiselwa ngathola angiyidli imifino ngidla inyama angiyidli yenkomo ngidla inkukhu nekewu nerhabisi into engizidlayo ngizame-ke mntakachemane uzakhela igama ngoba angizukushiya ngempela ngizukhama ngahlala la ekhaya yabona bakona sizaphi namhlanje sengenzela nomgayo kongenisa ikawu ngahlala nami zomo mto hayi wamsumntana kozama kodwa uyabona machemane uyambona umuntu oshade nayo impumulo yakho uyayibona kodwa le mpumulo yalo mntana enhle kangaka engathi eyomlungu Yes,
Yes.
Sondele eduze.